Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Hi, guys. Now, Luthando nesithembu kwase kuvela uma ngabe nobaba uMseleku manje kanti akudlali noThemba aqala oThemba phela bengithi sisazoyixoxa nani lento leliqiniso lento anenzanga iqiniso lento eningenze yona. Kwafika ishow la emnandi yobhuti Loyiso nobhuti Zwayi noPhelo the Bala family bahamba ngamnandi yonke into yabo episode ne-episode nje bengalokhu beshiya kulenga saye safika ku-episode yokugcina. Ngathi mina ibukeni leya show yobhuti Zwayi ukuze bezobuya no-season 2. Hawu kwabuya uThando Nesithembu ngoba vele uThando Nesithembu kade ishow ikhona no-season 7 wabo bahamba ke bephinda indaba zabo esesijwayele, abafuni futhi ukutshelana amaqiniso, abatshelani indaba, abahambi futhi beyokhuluma laphayana imizwa yabo kulobu kugudlana nje kugudlana kulama fan base akhona kushonelena kubuya abanye bezositshelela ukuthi niyabazonda obani mase si review. Ngathi mina ayisihlale ngapha kobhuti Zwayi mangithi ngiyabheka kuMzansi Matric kuze uThemba loya waye ku Big Brother woMpho, uThemba lo senengane noMpho. Namhlanje ngithi phela kuyaqala uThemba nangu uma ngabe nobaba uMseleku. Yebo kanti sebenze njani emzumbe uMzansi Matric wabo sekowabo ke phela manje noma yibona khona into encane abayikhiphayo. Kanti u-episode balo sobuka namhlanje guys anishoni sengididekile lapho bengithi ngiyalala phela ngithi le eyaThemba ngizobuye ngiyibone ngesinye isikhathi. Manje makubuya uThando Nesithembu kusho ukuthi sesiyahamba siyobuka ukuthi uMangwabe uthini. Hayi Mangwabe hayi amandla akhe niyabonani. Nina nganitshela ngathi kunomehluko. Kungaba i-chicken ethengwe eCheckers mase kuhluka iMethod. uMangwabe njengoba delobu ethi cha hayi namhlanje akapheki lutho uye lo asebemenzela ubukhazikhazi. Iyeza ku-episode ke Thando Nesithembu angisazi ukuthi episode bani futhi nami ngathi nje angazi noma ngikhuluma iqiniso yini. Ukhona usisothelana ebhala i-comment nawe uyawaqamba kancane dadewethu kancane ke kwenzeke njengokuthi nje lapha kuThando Nesithembu kube nento abayivezayo mase beyoposta ku-social media sibone kahle ukuthi lento ayilona iqiniso kodwa sisho sithi hawu nakhu-ke nangu number 5 kungekho number 5 sasambona number 5 ngoba sagcina sizwe kuthiwa uMakhumalo washintsha ekubeni uMakhumalo waba uMamtolo washintsha ekubeni uMamtolo kwaba ongasakhulunywa-ke. uMamtolo nje naye akusakhulunywa ngaye kodwa nje mangase ngiphithizele ku-social media ngamfuna ngimthole ngithi hayibo akusiyena uMamtolo lo sengiqamba amanga-ke kancane ngoba phela mina ngifuna ukuya ezulwini hawu ngeke ngisale laphaya ezulwini ngifuna ukuyobuka le TV enkulu sekudlala ukuthi mina nanenze njani. Mina ngibe sengime eduze ney'ngelosi ngoba usuku nosuku ngiyalungisa ukuthi engakwenzanga kahle osukwini. Mase kudlala amavidiyo laphaya sekuvela ukuthi mina nganginikhuza ngithi ningayithuki inhlamba futhi ngangisho ukuthi ningahlebi kakhulu ngoba seningithethisa nje nithi ngizosuka kule namba engikuyona ngehle ngama-subscribers ngoba nifuna ukuthuka inhlamba. Hayibo guys hawu akaze nifunde ku-Sunday school ukuthi inhlamba ayihambisani nezwi, inhlamba ayilungile. Hayi angifundi nje ukuthi ngiqhuba ngikhuluma ngendaba yenhlamba kuvele ingikhuphukisele ngomoya wami nje hayibo angizwani nomuntu othuka inhlamba kodwa besingazile uzogxila lapho mina ngisathusa ukuthi sebezothini manje. Hayi emzumbe hayi ngeke cha bayayithanda-ke i-TV shuthi mase bebuye ne-episode e-extra hayi bayayithanda-ke. Hawu
Iy'ndaba zabo abayiqedeli sife sibalalele lana silindele ukuthi bazokhuluma. Nakhu nje abantu sebeyabanga ukuthi ingodosi nonkosikazi umehluko yini. Mina ngibuza ukuthi unkosikazi nengodosi uhluke ngani. Phuma-ke kwimizwa yakho ukuchaze lokho. Uma kuwukuthi isiZulu sisho njalo, isho. Uma futhi kuhlukile, isho. Uma isigodi sakho sithi kuhlukile, isho. Ngoba ngisho kwi-English ikhona i-engagement, ukhona umshado. Sikhona isethembiso, kodwa-ke manje mase siza la ngokwamasiko kuba yiy'nkomo. Iy'nkomo yilezi eziya kini zihlale kini ukuthi-ke usulotsholiwe. Kube-ke negama lokuthi ngoba ulotsholiwe ubani. Angiphiki-ke ukuthi-ke umthetho wase-South Africa uthi ngalezo y'nkomo usushadile. Kodwa sengibuza kulona othi ulandela isintu, kuyeqa yini noma kunomehluko? Phela ukuthi abantu ngintshele abanye-ke sidalwa sabo kusukela kudala, abanye osisi bayathanda ukuthi besheshe abanye bayathanda ukuthi besheshe bathi bashadile. Omunye asuke ngisho i-boyfriend athi my husband esho kwi-boyfriend. Hawu, omunye bamcele athi useshadile. Kodwa-ke makuthiwa-ke ilobolo, ukulotsholwa-ke kona-ke kuyakhwalifaya umshado. Kodwa lapha-ke besibuka ngeso lesintu, ngoba ngeso lesintu kuthiwa inyongo eyi-signature ephelele. Uthi wena-ke usungene kulesa sibongo. Yiyo abathi kujulile leyo nyongo. Hhayi-ke guys, sekukuningi engikushoyo. Nibuke-ke engabe ngizobe ngisabhekile yini ngoleso sikhathi. Yazi ngikhathele guys. Ile ndaba lena, le ndaba engiyizwe namhlanje ukuthi umkhovu uyangena esikhwameni. Umkhovu umkhovu ikhehle likwazi. Yeyi, ngizothi nginixoxela iy'nganekwane. Yabo into engizoyenza, ngizoyirikhoda le ndaba ukuze nibone ukuthi-ke akusiyimi osho lento. Mina vele angaze ngiwubone umkhovu, kodwa nje ngithukile ukuthi hayibo ukubonakale. Sizohamba nabantu la sesibaphethe iy'khwama kanti kunekhehle elithile laphayana elingaqondakali. Bayithathaphi yona leyo nto? Yibo guys, ngiyanitshela ningathi yimi okhulume iphutha. Ngizokwenza sure ukuthi ngiyayirekhoda le nkulumo ukuze nizwe ukuthi umkhovu ikhehla elincane. Angazi ikhehla engabe lakudalwe ubani, manje litholakala kanjani. Hhayi ngeke abantu banjani kanti? Hawu, bakhohlakele abantu. Nami ngaze ngitshela into ezimbi sekusebusuku. Ngiyabonga, ngiyaxolisa futhi nangale ndaba yalo mkhovu ukuthi ingithusile le nto. Sengiyacabanga nje ukuthi bonke la bantu ehleli hlangana nabo bey'phethe iy'khwama. Khonani lapha ey'khwameni. Hayi, bye guys, ngiyabonga i-support, ngiyabonga, ngiqedile, bye bye.